Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa sibuke ivangeli lika Johannesi isahluko sesithupha ivesi yamashumi ayisithupha kuze kuba amashumi ayisithupha nesishiyaka lolunye. Kuleyo nkathi abaningi phakathi kwabafundi bakaJesu bathi, ilukhuni lenkulumo ubani ongayizwa na? uJesu azi ngokwakhe ukuthi abafundi bakhe bayavungama ngalokhu, wathi kubo, lokhu kuyanikhubekisa yini na? Niyakuthini nxa niyakubona indodana yomuntu yenyukela lapho yayikhona mandulo na? Ngumoya ophilisayo. Inyama ayisizi lutho. Amazwi ebengiwakhuluma kini aphilisa ngokomoya. Kepha bakhona abanye phakathi kwenu abangakholwa. uJesu phela wayevele azi ukuthi baphi labo abangakholwa nalowo owayezomkhaphela. Wayesethi, yingakho ngintshelile ukuthi akekho ongeza kimi uma engaphiwanga nguBaba. Ngaleso sikhathi abaningi babafundi bakhe banyiba bangabe besahamba naye. Ngalokhu-ke uJesu wathi kwaba-12, konje nani nifuna ukwemuka na? Waphendula uSimon Petrus wathi, Nkosi, ngasiya kubani na? Lokhu wena unamazwi okuphila kwaphakade. Thina sikholiwe siyazi ukuthi nguKristu, indodana kaNkulunkulu. Nkosi, ngasiya kubani na? Lokhu wena unamazwi okuphila. Nkosi, ngasiya kubani na? Lokhu wena ukwazi ukuphilisa imphefumulo yethu. Nkosi, ngasiya kubani na? Lokhu wena ukwazi ukupholisa amanxeba. Nkosi, ngasiya kubani na? Lokhu wena ukwazi ukusula inyembezi zeminyaka. Nkosi, ngasiya kubani na? Lokhu wena ukwazi ukulungisa izinto ezoniwe yithina. Nkosi, ngasiya kubani na? Lokhu izwe selihlekile lasenzisa inhlekisa. Nkosi, ngasiya kubani na? Abantwana bethu sikubonile ubasiza. Nkosi, ngasiya kubani na? Ngoba ihlazo lethu lasendulo ulelaphile. Nkosi, ngasiya kubani na? Lokhu amazwi aphilisayo avela kuwena. Nkosi, ngasiya kubani na? Lokhu wena ungumthombo wakho konke ukuphila. Nkosi, ngasiya kubani na? Lokhu wena ukwazi ukwelapha ubuthakathaka bey'nhliziyo zethu. Nkosi, ngasiya kubani na? Nanku umshado wethu uzawuphelela ebusweni bethu. Nkosi, ngasiya kubani na? Nabo abantwana bethu singazi sokwenze njani ngabo. Ngiyayithanda inkonzo eshiwo uSimon Petrus. Khehle lidala uSimon Petrus seliphilile iminyaka. Fana noDavide othi sengimdala, athi namabanga sengiwahambile. Athi kodwa ngikaze ngimbone okaJehova esenqotshiweyo. Athi angikaze ngimbone yena nabantwana bakhe beswela ukudla. Ijulile lenkonzo uNkulunkulu asibizela kuyona. Ngimbona uNkulunkulu ethi mekhuluma nabafundi, athi nanti iqiniso. Athi mina, athi nginikela impilo yami ukuze nikwazi ukuphila. Athi odla umzimba wami, aphuze igazi lami, athi unokuphila kwaphakade. Abantu abaningi abakwazi ukuyamkela leyo nkonzo. Abantu abaningi yabashaya leyo nkonzo. Abantu abaningi yabehlula leyo nkonzo. Thandwa zami, emiseni elingcwele, lo mhlabiso udlula wonke ongabongwa ngawe Nkosi. Lo mhlabiso udlula konke ongadunyiswa ngawo wena Somandla. Lo mhlabiso udlula konke nemhlatshelo yasendulo eyahluleka. Lo mhlabiso udlula konke ezamile ukwenza thina ngobuntu bethu. uNkulunkulu wethu ukhona emiseni elingcwele. Ngihlale ngibatshela abantu ukuthi ungasho ukuthi intshumayelo beyibhora, umculo bewubhora, kodwa imisa likaze labhora.
akaze kwaba khona imisa la uJesu angafinyeleli kulona. Akabheki buze bamuntu, akabheki isono samuntu, akabheki ihlazo lamuntu, akancikile nangompriste, nangombishopi, nangophapha owenza lelo misa. Ejulile lemfihlakalo ukuthi uNkulunkulu akancikile kubungcwele bethu ukuzabonakalise ubuyena emiseni elingcwele. Hleze khona alukho usuku la ethi angikwazi ukusondela, alukho usuku la ethi izono zabo ziyangivimba. uNkulunkulu fohla nasezonweni zethu, alenze lelo misa, ahlale kulona lelo misa, aphendukise kulelo misa, abe uNkulunkulu weqiniso. Singaxabana nabantu, singangakhulumisana nabantu, kodwa uNkulunkulu wethu hleze khona emiseni. Ekunemfihlakalo eyenzakalayo emiseni elingcwele, la sinikwa igunya. Mufunda amavangeli angcwele, kuthiwa emavangelini angcwele owesifazane owayinomopho wathinta umphetho wengubo kaJesu, kodwa emiseni elingcwele akho mphetho esuthintayo. Emiseni elingcwele ngezandla zethu sikwazi ukubamba izulu uqobo lwalo. Sibabi sinjalo, sonile sinjalo, kodwa sibamba izulu ngezandla zethu. Izulu liyehla lizohlala kumina nokonakala kwami nokungcola kwami, namabibi engisuka kuwona nawo umuzi wami, kodwa izulu liyahlala. uNkulunkulu enza okujulileyo kunalokho. Afuna ukungena enhlizweni nasempilweni yami. Ngimbone phendla uNkulunkulu ethi ngizohlala noma ngingahlaleki, athi ngizohlala noma ngingcolile, athi ngizohlala noma isimo sesibheda. Awukho umkhuleko odlula imisi elingcwele. Ayikho inkonzo edlula imisi elingcwele. uNkulunkulu wethu uhlala nathi emiseni. uNkulunkulu wethu ungena nathi emiseni. uNkulunkulu wethu uba omunye wethu emiseni elingcwele. Lamadoda alalela lenkulumo athi angikwazi ukwamkela lokhu. And that's possible. Ngoba abanye bethu bathi, Nkosi ungangithanda kanjani nginje? Ngiyabazi ububi bami, ngiyazazi izono zami, ngiyakwazi ukwehluleka kwami, ngiyawazi amaphutha ami. Nami uqoba ngiyithanda, nami uqoba ngikwazi ukuzibekezelela, nami uqoba ngikwazi ukuzamukela. Athi obhala kahle encwadini yamaHubo isahluko sesishiyagalombili, athi ube yini umuntu uNkosi ukuba umkhumbule kangaka? Ube yini ukuba umnakekele? Athi obhala incwadi kaGenesis isahluko sokuqala uverse 26 no 27, athi bengiya kumnakekela ngoba ngithe ngelinye ilanga masibakhena abantu ngenswebu nangomfanekiso wami. Kungenzeka ukuthi empilweni yami, empilweni yakho angisawubona umfanekiso kaNkulunkulu. Kungenzeka mina uqobo lwami sengizilahlile. Kungenzeka abantu engihlalisana nabo abasabona uNkulunkulu kumina. Kodwa uJesu emiseni elingcwele uza kuthina. Hlala nathi, silungisela izinto, thembekile kuthina. Akasishiye endleleni, akashiyi sisodwa. Khona amazwi ashiwo uSimon Petrus. uJesu ebabuka bonke behamba, uthi uJesu, nani nifuna ukuhamba yini? Athi uSimon Petrus, siya ngayaphi Nkosi? Lokhu amazwi okuphila ekuwena. Na ufuna ukudikibala yini?
Na ufuna ukulahlekelwa yithemba yini? Na ufuna ukudideka usumdala yini? Na ufuna ukushiya ukholo lukatholika sewuhambe kangaka noThixo? Sewufuna ukushiya ibandla sewuhlale kangaka enkosini? Sewufuna ukuphuma emhlanganweni sewuhlale kangaka enkosini? Sewufuna ukuhlala phansi sewuhlale kangaka enkosini? Sewufuna ukuphuma esigodlweni sewuhlale kangaka enkosini? Sewufuna ukushiya upriest sewuhlale kangaka enkosini? Sewushiya umshado wakho sewuhlale kangaka enkosini? Athi uSimon Petrus singayaphi? Ngoba mazokuphila kuwena. Akuve kulula ukugive up. Akuve kulula ukulahla ithawula. Akuve kulula ukuthi angisafuni. Kodwa khumbula umusa kaNkulunkulu. Athi ocula kahle athi khumbula athi einsukwini zobusha bakho. Athi khumbula imangaliso uNkulunkulu akazenze empilweni yakho nazenzayo namhlanje. Ndlovukazi yezulu mayibe nathi sibusise sivikele isikhanyisele. Sibusela amandla nomusa nothando likaNkulunkulu. Yena onguyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.